kuphoqelekile ukuthi umuntu eqondwe yitshitshi. Yeah. Futhi ngiyakholelwa ekutheni umuntu kumele eqondwe yitshitshi. Angeke ukuthi uzohlawula into ongazi ukuthi kwangene bandla kwacila abantu sengikwazi sengikhipha imali njengazazi. Okay. Ayisithi ngidlale nomuntu wami ezobhuti. Yeah. Yitshitshi la impela nje ngqo. Yeah. Nilale nalo ngeke ngisaqomizwa manje akusezile itshitshi. Akusabe imali. Awumele ulale naye, kumele uqale umqomiso before. Yenze lokho bengakucabanga lokho. George bengakuja manje akucabanga uqondo. Kwa ngithi kuvukisa zoyoqonya phone. Kwananga umama ngilalile naye ngathatha umntombi wakhe. Akusamele ngiqomise. Okay, shuthi mawukuthi wena ke uzovuma ukuthi uwena ovulile inkomo kaMa. Ngaleyo ndlela kuphoqelekile ngaphandle ukuthi uyathanda noma uthandi. Phoqelekile ukuthi kumele umqomise. Nangu ubhebe ngiyamthanda. Umama ngiyamthanda impela. Kodwa ngamfice ngaseyintombi. Ngizosho phela ekhaya akusiya ngakhombe abakubona ndale inkomo la. Phela abakimi ngeke bavuma lokho nafuthi ngiyakwana lokho. Ukuthi uzoqonya intombi engaseziyona itshitshi. Ngiyamthanda nje futhi siphathene kahle ngangekho. Ngeke umuntu umthwesa amacala apha mplando ongekho. Ngisho ukuthi uzothi wathi Jola Noba uzomqasike Jola Jola Noba usefike kuwe uright uyambona cha bonomuntu lo Seshitshile. ushitshile ufuna ngiyambona ingawumfazi uright. Kodwa phela umuntu uzogcina buyelile emuva. Uzothi uright iphinde umuntu ekushintshele.